Ngizothanda ukuthi ngubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezwa updated ngesithe senzeka khona leMzansi, ungakhohlwa nje ukuthi usubscribe kule channel and uphinde uclick ibell for ama notification. Sangiphinde akuyafuna ezinye indaba engekho mnandi engezikujabulise ngezikuthokozise. Kule video yethu namhlanje ngizokhuluma lapha noSiyabonga Hadebe odlala indawo kaVikizitha Magwaza kuZalo. Kunendaba ke ivelile ukuthi uSiyabonga Hadebe ushile kuZalo. Lezi ndaba ke ireport yejournalist ama telenovela ebizwa ukuthiwa ufilm phela. Lezi ndaba ke iphuma izolo impela ukuthi uSiyabonga Hadebe ushile kuZalo. Abayishongo ke imbangela ukuthi why uSiyabonga Hadebe hambile kuZalo. Una 6 months ke khona phana kuZalo udlala indawo yakhe nje lapho kuba uVikizitha Magwaza uhlala nefamily yakhe. Kodwa if ucheck high very storyline sayi family yakhe Magwaza siyabhora abantu abaningi kade becomplaina ngaso ayikho nje into eyenzakalayo kuthulekile nje. But siyazi ukuthi yini imbangela ngempela yenza ukuthi uSiyabonga Hadebe ukuthi usengaze eshiye kuZalo. Khumbula ukuthi uSiyabonga Hadebe ade nesikhathi singamboni kwi-TV ebesathatha i-break anganoma bekuyi-break or bekuyini kodwa benesikhathi impela singamboni ngimabona kude. Kodwa ke uvelo nje wakhetha ukuthi eshiye futhi nakuZalo asazi ukuthi yini imbangela but makuhamba isikhathi emakhona nguthola bese ngu-update ngifuna ukutshela indaba yakhe impela uVikizitha Magwaza ukuthi uyahamba kuZalo. Ungakhohlwa nje ukuthi ulike le video engithi ke nje danke ngiyibongela.